Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Nesiyabhekisisa songodokotela sithi wena unentombi ohamba woyithenga. Yangizwa? Wayithenga le ntombi yase yakushiyela ibhadi ngoba wena usithi uthenga intombi kanti uhlangana nesilwane. Kanti le ntombi yena yiphakela isilwane sayo ngokuhlangana nawe. Hawu, phinde wabuya umshayi futhi. Dokotela wesintu, gqirha wesintu, umgqirha womphakathi. Umile madoda entabeni lo dokotela. Dokotela omncane bathi hey inyanga encane xa beyibiza. Mfananyana nje omncane. Awufiki ubone ukuthi ngifana ngempela noma cha. Okay, andikho ke lapha. Yeah. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nje noma ngifuna ucacisa into ethi le nkulumo okokuqala ngiyibeke nje. Le ntetha nizoyithetha namhlanje mhlambi mayinofika komnye nomnye angangayivisisi kahle, omnye angangayithandi nje kwaphela. Kodwa ngithi lami wonke umphethe ebusweni ngiyaxolisa. Wonke imnyatheleyo ngiyaxolisa. Ayonhloso yami. Inhloso yami ukufundisa nokucebisa, nokuqondisa, novula abantu amehlo. Sizwe sethu sonakele, sizwe sethu sonzakele ixesha eliningi. Abantu bedlala ngazo. Kodwa ke andikho lapho. Andikho lapho. Yebo. Yeah. Namhlanje ngizothetha ngokuphithizela nje kwamadoda. Hey, amadoda aphithizela. Hey, amadoda aphithizela. Amadoda ayathanda abafazi. Ngiyaxolisa amadoda, ningalunama ngilwi. Ngiyacebisa. Yabona lento kunento engakhe ngayiva yokuthenga. Abantu bathi hayi sihamba siyothenga. Hayi siyahamba siyothenga intombi. Hayi siyahamba siyothenga abafazi. Kanjalo. Ninganivika kuphi madoda? Niqhuba amatraki. Ninganivika kuphi madoda? Kodwa ngicela ukwenza umzekelo ngani. Kunala madoda ashayelayo. Ayifika etruckini athi ayothenga. Ngiyaxolisa. Andilwe madoda kodwa ngifuna unikhuza. Ngifuna unicebisa. Uyabona uhlangana nentombi engayazi. 1. Kunento esisithwalo. Le nto isithwalo ijulile inzima. Uyothi uyathenga hlazane ngenye imini. Kanti lo muntu umthengayo unesithwalo samadoda. Uyathenga wena. Udibane naye ngendlela yenu ke nenza into izini ekameleni. Masawuqeda lapho wena wapha nebhadi elinzima. Hayi elinzima mnganami. Sithi thina siyabhekisisa songodokotela sithi wena unentombi ohamba woyithenga. Yangizwa? Wayithenga le ntombi yase yakushiyela ibhadi ngoba wena usithi uthenga intombi kanti uhlangana nesilwane. Kanti le ntombi yena yiphakela isilwane sayo ngokuhlangana nawe. Omunye uyamthenga kanti usolekiwe kokwabo, kusoleka umamakhe noma kusoleke utata akakutsheli ngoba ufuna imali. Uyahlangana naye ushaya ilumba. La esikhababeni nasesanyeni uyohlangana nelumba awulali nomuntu osolekelweyo. Sisintu eso. Uyohlangana nelumba elinzima. Mangabe unamadlozi astrong noma amadlozi wakho wabhekile usinda kodwa mangaba awabhekanga ukhathela indaba edlozi yakho uyahamba emhlabeni mnganami. Ubungozi bolala nomuntu ongamazi. Ubungozi bolala nomuntu ongamazi bujulile. Ngoba singabantu sinenhloso ezahlukeneyo ngoba sifuna imali. Qiniso libala nalikhupha madoda. Kunjalo. Wena uyahlangana lo muntu uveke kamnandi ngengani uzithathela ibhadi.
wena uhlangana nomuntu uzivisa kamnandi nkanti uzithathela inkunzi yengcaki, uhlangana lo muntu hey uphinde uvukele for rest of your life. Hey, ngiyaxolisa madoda, ngiyaphinda futhi angilwi kodwa ngiyacebisa. Zikhona lento babiza ukuthi inyoka yabafazi. Zikhona izinto ziyafakwa ngaphakathi. Lo muntu ngumuntu othwele vele ngamadoda, mase uhlangane nomuntu wesilisa, hey uva kamnandi ngempela mngani wami, futhi ungaze umshada. Uva kamnandi ngempela. Kodwa into lezo ngeke uphinde uyinuke futhi ngeke uphinde uvukele okunye umuntu. Bobo bungozi madoda obungithi ngiyabukhuza. Manje dokotela uthi masithini ngoba hey lento imnandi, lento sifuna uyenza, hayi thina lithi ke lami madoda asiqineni kuqala. Awuzikhusele kuqala ukuthi uyohlangana nalo muntu lo unjalo ungamazi vele. Uhlangana naye uqinile. Hlangana naye ukhuselekile. Hawu dokotela, yebo kunjalo madoda, impilo lo, umhlaba uyahlaba, umhlaba uyahlupha, umhlaba uney'nkinga zawo. Okay, asiye kubuhle ngoba leni kabini vele. Hey thina madoda, okay, nathi siyazenza izinto zethu. Omunye uthi hayi mina ngiyahamba ngoba ngiyokhuphela kulo muntu engamazi esemnyama ngoba nivele eprison. What. Hey ngumbhedo lo. Sayaphi isintu kanti? Kanti isintu asithi mawuphuma wanetongona ufanele ukuthi uyogezwa. Kufanele ukuthi uyogezwa ngemithi yesintu. Ekhaya kubuzwa omalume notanci, utata usaphila naye abe khona, ugezwe. Chelele into ethile ngeke ngiyibize, wozani manje ayifuna kumi ninenzele. Chelele into ethile bese kuthathwa ipati ezithile kulo nto leyo uyichelelwayo. Uvaswe ngayo mawuphuma eprison, bose uyabuya kukhutshwa ipati ethile elinqatha engeke ndilibize. Bese uyathanjiswa ngalo, kugxothwa intoni isimnyama seprison ngemithi yesintu. Ungahamba kuyohlaba ufuna uhlaba. Ngiyaxolisa uthetha kanjalo. Ungahamba uyodibana nentombi ufuna udibana nentombi. Awungahamba ke lapho seku-right. Kodwa lithe lami abanye ke vele banenhloso eziphezulu ngani ngoba masikhona isithwalo samadoda sikhona futhi nesabafazi. Mina ngihamba ngiyolala nalo muntu ngoba ngivele ngiyazi ngifuna ukukhulisa umnotho. Kodwa ke enye itopic enye leyo. Ngiyaxolisa ngoba mde kodwa ngiyacebisa nje bantu, ezinto zikhona ziyaphila ziyenzeka ukuthi wena uzikholwa kukuwe, kodwa zikhona ziyaphila ziyenzeka empilweni yethu. Kodwa elami ndokucebisa lithi asiqineni, asiphepheni, asikhuselekeni ngalo lonke ixesha. Asiqapheleni zonke izinto masiziseliso, masingazirhuqeli inyawo, masingazithatheli phansi ngenxa yoba usithi wena azikho. Ngomso uyawudibana nalo ngxaki untatshe 067 94 69 570. Okay, enye into angiyingeze endiyikhuthazayo into mna ithi masivikeleni phambi koba kwenzeke. Kunzima ulungisa into eyenzekileyo kunoyivikela ingekenzeki. Nalo elabo endiliphosa. Masenethole ke kunini wonke abanimameleyo ndibamba ngazo zozibini. Ayikho inkomo yobuthongo. Vuke emaqandeni kusile ngumhlaba lo, Mshayi lo. Bye bye.